Sanibonani, ngiyanibingelela abantwana bethu, ngiyanibingelela abantwana bedlozi. Namhlanje ngithi ake ngibhale nje-ke sibambe, sithinte nje kancane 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 lokhu okuthanda ukuthi abantu abaningi engifuna ukuthi bakuqaphele. Indaba enhle exoxwa ngofakazi lo negeme engomfunela. Jaji le jaji isimiya sokugcina. Ya, imina-ke loyo ngane zakwethu, ithi inkosi ayiqede. Noma iy'bongo zami ngeke ngize ngiqede zonke, kodwa indaba ilayo engane zakwethu. Kungenzeka ukuba wena namhlanje bengizofuna ukuthi sikhulume ngedlozi elibi elona izinto zakho ukuthi kahle kahle okunye kokuqhamukayo. Okay, please do make sure that you subscribe kwi-YouTube channel kaMkhulu wasemakhosini. Like the video and share kulabo abaludingayo ulwazi. Amavidiyo-ke amaningi amanye engifuna ukubuka ukuthi abantu balilobele kangakanani ulwazi ngizowafaka under members only. It only starts from 20 rand kuphela ukuthi ube yimemba ye-YouTube channel ukuze uzothola lokho kusuke kuwumsoco okuningi esuke ukuthola besides go live nakuphi. Kodwa lapho uba number 1, yazi ukuthi if ujwayele ukuthi ukwenze lokho constantly, une-prize engiyayo ukuthi ngiyibeke okuwukuthi iyotholwa abantu. Kuyoba kuyena ukuthi umuntu uchuza lolo hlobo lwemali noma uchuza ukuthi sibheke ukuthi simenzelani as umelaphi. Ngizothi ngikhulume-ke la ingane zakwethu, ngizokhuluma ngedlozi. Ngokhuluma ngedlozi elibi elibhidliza izinto zakho. Kunedlozi elibi othi njalo uma ngabe sekufanele ngabe izinto ziyalunga zivane zibhidlike. Lelo dlozi yazi ukuthi kuyidlozi lelo elalikade liqhamuke kuvele kuwumuntu wayekade enomona. Kade kuwumuntu onomona udinga ukuthi avalwe lowo muntu. Namanje kungenzeka ukuthi unomuntu ophilisana naye emhlabeni owembethwe yilelo dlozi. Ngabe uyisangoma, ngabe umuntu ophilayo ongenawo umoya kodwa wembethwe uhlobo lomuntu onjalo. Unendlela yokuthi agezwe asuswe lowo muntu ngendlela ethize. Kodwa-ke nazi izinto ababonakala ngazo. Imvamisa uvamise ukuba nenhliziyo ehluthukayo, uvamise ukuthi ngalesi khathi izinto ufuna ngabe ziyenzeka. Uma uke wathi uyaqala uyamxoxela izinto zonke izinto uthatha zathinta umuntu. Ngicela ukuthi le video uyiqedele kahle uma senza u-live wethu ozokhuluma ngale sihloko. It might be namhlanje ntambama noma ngolwesine kusasa, kodwa ngey'khathi zantambama ngo-7 kuya ku-8 kuya le. Izona y'khathi engikushaya ngo-live ngoba le nto kade ngiyibuka ihlupha kakhulu and futhi uma umuntu esaphila akalawuleki abanye, especially laba basuke benzayo. Nabanye abantu usuke uphila nabo besondele kakhulu emndenini. Into edala ukuthi abanye abantu beze beduka amakhaya behambe beyoqasha, abanye beze beyoba omahlalisana noma beyogibhida. Izinto ezifike zifana nale, okunye kusuka kumsukela wakhona, but kunomnyombo wakhona ngifuna ukuthi siwuthinte. Don't forget ukuthi-ke siyithinte le ndaba lapha ku-YouTube channel live stream. Ngane zakwethu, ngiyathokoza. Mkhulu wasemakhosini lo ndaba. Indaba exoxwa ngofakazi 072